azi kwake kwasho umunye usisi wathi umjolo uyosibulala. Ngangazi mina ukuthi uqonda ukuthini, but now sengiyaqonda. Angithi mina ngichazele nje qhawe intotolozi yami ayivuki mangachathile. Kwenzakalani mafuni kanakho mfana? Ngamcela ukuthi angisize phela. Cha phela ukulala nabanye abafana okanye nalaba abiza ngamagezi okanye into akuyona nje inkinga. Abantu kuyaphileka. Yabona abanamkhosi laba bantu. Inibingelela phela namukela friend bethu Untold Stories ngaphansi kwe-channel uMamanga TV. We're back with another episode. Namhlanje siphethe ubhuti wami njengoba nisazi ukuthi ngabantu abahlezi beqhamuka nezigameko indaba lezi ezishaqisayo. Mhlambe babuyele ekhaya ebantwini abangakwazi ungathi ubani? Hey, Nkosi. Igama lami mina ngubongimusa ngwakhumalo. Ekhaya kule eNewcastle lapho engikhulele khona, lapho engafunda khona inkani kuse Springbok. Kodwa ke ngezimo zasemhlabeni uyabona ngezenzakalayo abantu sebangibiza ngechatist. Angathi manje Nkosi yami uya kunjalo ndoda. Lisuka phela igama lethi chatist. Nawe kodwa manje usukubuza izinto manje nawe kodwa Nkosi yami manje. Okay, ngizochaza ngoba wuwe. Ukuba ichasist kushuthi kunomuntu wesifazana owayesempilweni yami. Yabona ngimthanda. Ngikholelwa kuyena ukuthi uzoba uyisithandwa sami, uzoba ikusasa lami. Uyabona manje kushuthi kwaba nenkingane yokuthi ukhumala angavuki. Angithi mina ngichazele nje qhawe intotolozi yami ayivuki mangachathile. Intotolozi yami iyalala nje manje ngokuthi ngiyamthanda lo muntu wesifazane ngangifuna ukumjabulisa. Ngase ngakhetha ukuthi ngizochatha into engizophila ngayo ukuchatha. Nakho-ke lo muntu wesifazane esengijolela nabantu bemoto, uyabo. Ngase manje kwavela ukuthi ngichathise, uyabona manje kwavela ngokuthi ngase ngichaze ngikhipha konke. Ngahlangana nentombazane ngayichazela ngothando enganginalo. Awusathandana kandlula iminyaka emithathu sithandana sibambisene. Kumnandi engikhipha ema-restaurant engintroduce ebanganini bakhe, uyabona. Kumnandi mfowethu ngalendlela yokuthi kwasekhaya basebemazi abangani bami awubandile awubobhunu basebemazi mfowethu. Asebemazi mfowethu simthanda simnika uthando lo muntu wesifazane ngoba naye wayengitshengisa uthando, uyabona. Kodwa ke ngane inkinga ekhambeni kwesikhathi sokuthi manginaye ekameleni. Into futhi yangenza ukuthi ngimthande kakhulu. Manginaye ekameleni itoto sami ibe namahloni. Yabo ibuye ivilaphe nje. Ngaso sonke isikhathi mayeza kimi ngiyabhoja because alivuka ngithi ngiyabhoja. Manje ke hey mfowethu ngase ngaphenduka ichatist ngaleyo ndlela ngoba manje ngichatha njalo. Mina bafo bengiqala ukuthandana nomuntu othanda inhloko njengami. Uyabona umuntu wesifazane ngithi baby asambe sodla. Athi baby sizodla inhloko. Mfowethu bengiqala. Inkinga iqala la. Uthi wedali ake sikhiphe. Ngicela ukuthi ngibe nawe. Sihamba ngelinye lamayanga siyangapha koGoli. eLosbank yini lento le ndawo eLosbank lapho kucela khona abosaziwayo. Hayi siyahamba ke angimtsheli ukuthi nami ngiphethe kusamadlana. Utheni kimi lo wesifazane? Ngifuna ukuchazela inkinga ukuthi iqala laphi. Hayi ekseni sihambe qhawe lami siye emall. Masifika lapha emall lapha na fika abanye abafana nje basibuza imibuzo ke sizacela ukumbuza imibuzo. Labafana abafike ke babuze ke imibuzo ke babuze bagcine sebethatha isimo samafoni ethu. Kanti ekuthatheni kwaba amafoni ethu bathi wena nika lo. NoNkulunkulu emkhulu bangisiza kakhulu. Ngathola ukuthi lo wesifazane ukhotha amatotosi esikoleni abantu bemoto. Ukhotha into akacinga ukukhotha le yami phela yangizwa ukuthi ngithini ukhotha into zabantu esikoleni, uyabona. Ngaleso sikhathi ngithola ukuthi lo wesifazane uyangijolela akathandi mina ngedwa. Ngaleso sikhathi mina ngithanda yena yedwa.
ngachatha yabo wangeza kwafika umunye umngane wami umfana cha phela ukulala nabanye abafana okanye nalaba abiza ngamagezi okanye akuyona nje inkinga abantu kuyaphileka yabona abanamgosi laba bantu angisho ukuthi mina mhlambe kanjani ungizwe kahle kodwa amagezi awanamgosi shame amagezi nje awanamgosi weqhawe mina indlwabu ngayishaya qha ungalalelanga kwaqhuma umsipha la engenza ukuthi hey phela ndodo uyophila nini hour apha indlwabu kuyashaya indlwabu iyaphilisa indlwabu enamgosi okay ngishaya indlwabu ngithi ngishaya indlwabu ipipa awufuna ukuchama umnandi nje kuphela uNkulunkulu emkhulu kwafika umngani wami engamthola egoli oyithandela abanye abafana umngani wami wafika ke wangisiza mina aze ningabazonda amagezi ningabazonda abantu abaphila nobugeyi bafowethu ningalokuthi nibazonda abantu laba bayasiza phela angiyazi ukuthi futhi akusimi ngedwa engigijimisa amagezi ebusuku kodwa ngisawagijimisa manje sengilukile ngiyakholwa manje mhlambe idale muphi umonakalo empilweni yakho impilo yakho ishintshe kangakanani ngoba engasekho njengamanje ndoda ishintshe ekutheni azi kwake kwasho umunye usisi wathi umjolo uyosibulala ngangazi mina ukuthi uqonda ukuthini but now sengiyaqonda ngokuthi mhlambe idlozi noNkulunkulu angazi mina mhlawumbe impilo yami ngayithatha after ngihlangana nalo muntu esifazane ngoba I think ufuna ngaphazamiseka isimeni sasemqondweni ngoba akumele udlale ngemizwa yomunye umuntu if uthi wena ufuna ukudlala nje manje like ufuna ukudlala ungadlali ngomuntu cause siphuma emakhaya angafani sibhekwa amadlozi angafani ngenzeka wena ukuthi uzodlala ngemizwa yami kanti awazi ukuthi ngibhekwe idlozi udlale ngami kube right bese lapho yakhona phambili zonkinga phela nami ngibhekwe abakithi abangasekho so ngaphambi kokuthi udlala umuntu ngaphambi kokuthi wenze umuntu wabantu isilimo qala wazi ukuthi naye ugadwe amathonga kubo naye uphuma ekhaya uyabona ndoda kwangihlukumeza isimeni somqondo because ngalahlelwa umsebenzi angisasebenzi njengobona yabona ngalahlelwa umsebenzi ngalahlekelwa abangani bami because abangani bami labo bandile nobhuno bangitshela ukuthi sesikubona manje usumention amagama ethu kumuntu esasikhuluma ngaye nawe ekamereni sisodwa njengabafowenu yabo ngoba kuningi mfethu kwangilahlekela nasekhaya like ngaxolisa ngokuthi imali bengasayifaka ekhaya ngenzela lo muntu esifazana nasekhaya basangithatha serious manje yebo lonto le umsebenzi ulahle kandelana ayimsebenzeni bengasasebenzeki bekuthi mangibona izinqa nje angithi bengicela emall eRosebank bekuthi mangibona izinqa nje zomuntu esifazana endlula vele ngiphazamiseke ngenye indlela vele ngiphazamiseke so bengasakhona ukufocus bavela abelungu bangicela ukuthi abaxoshanga ngixoshwa mina abelungu bangicela ukuthi bacela engathi ngawulindela ngasekhaya basangilindisile namhlanje manje ke indoda ngiyasokola angidli kudla kabheda ngiphila nje bajiteni labo balabo ngithi kuyayi kuthiwa hamba abafundi bathole phambili sengiphila kanjalo nje ngaleyo ndlela leyo nonke sisi ukwazama ukufonela emva kokwenzeke leyanto okushuthi unokwenza lokho ngoba lapha kushuthi alapha yakhona bamgibela 2 minutes hawu ngangfonelelani nganalutho ufunani kimi kushuthi ufuna 70 rand laba bebathola lapha yathi wakhetha ukuhamba nabantu bemoto wakhetha ukuhamba nabantu bemoto abantu abadrivayo akahlale nabo ke namapipa nesiyezi angavuka ngachathelwa ukhumbula ubhonyetsheni lo angeke asaphinda mthole yabona manje angithi kusengirade emoyeni sengirade enhlizweni kodwa ngilide ngaye isingile nje kumanje mawuthi usingile and begging thiwani single and begging like uyabheka thiwani ready to mingle kodwa lokho ke kushuthi angithi ukumengela ukuthi ufuna umuntu ungahlangana naye sokulungele ukuthi ungamthola umuntu mina ngisingile ke lokho kumingi
kona lokho uqeda kusho uyabo ngisho ukuthi uyabona namhlanje uyaxolisa uyasho ukuthi konke okwenzela akwazi ukuthi uxolele umuntu obhebhiwe. Umuntu obhebhiwe akaxolelwa. Akaxolelwa umuntu obhebhiwe ngoba during the babying mayilifaka lo wesilisa liphuma ngephutha. Lo wesifazane wenzani? Kuba ne traffic abakhona. Balibamba ngababili bafuna ukubuyisela. Basakazothi I'm sorry ngiyaxolisa. Ani how kahle wena wabamba iphendo alikhumula iphutha. Umuntu obhebhiwe wakujolelwa bhebho akaxolelwa. Kubhlungu ubhebhela intombi. Kubhlungu and kubhlungu futhi kubhlungu hey kubhlungu hey ungafisa ndoda ungafisa ubhebhela intombi. Ungafisa mfowethu. Isinkwa semihle ngemihle ngikupha sona ukuthi umthandazo uNkulunkulu ungabhebhelwa isimo sentombi. Njengamanje ushilo wathi uready ukuthi ungathola omunye umuntu. Mhlawumbe ukhona umuntu obukayo lapha emakhaya mhlawumbe ungathi udinga umuntu kanjani umuntu osifazane. Unezinto ezinkulu. Unesimo sesinqwa umuntu ofende ngaphansi. Umuntu ozongihlangabeza. Hayi inkukhu yomshinji. Into ezovele ngithi goqo hayi umuntu ke kodwa ke ozazi ukuthi ufuna nempilweni. Sesibadala manje sifuna umuntu ozazi ukuthi in 5 years yena uyibone kuphi ngekwempilo from namhlanje ngesikhathi ezayo seminyaka emihlanu uyibone kuphi uyabo umuntu ozazi ukuthi yena like umuntu oyihloniphayo umuntu wesifazane oyihloniphayo onesimilo ngoba mawuthola umuntu wesifazane onganasimilo uzobona nandoda emsebenzini izinto zengakhambeli kahle ubona uxoshwa ngapha nangapha kanti lo muntu wesifazane osempilweni yakho obhizelana nabantu abahlukene abathwele abanjani abuya zolala nawe aqoqe konke ubumnyama loba abuya zokufaka ku nawe emsebenzini usuba nenkinga usuba namathunzi amnyama usuba nani ngenxa umuntu wesifazane ongenasimilo. That's why ngithi mina ngikhulekela umuntu wesifazane onesimilo umuntu wesifazane uyokwazi ukuthi uzoba ngowami ngedwa even though zikhona izinsizwa ezobe zimnyakazisa kodwa azi ukuthi mina owami umuntu ulo onepipelema 45 minutes 2 seconds. Babukela emakhaya sesivala nizwele chathi stage namhlanje inkinga yayo yentombi yamjolela nabantu beyimoto njengoba manje sifuna ukushaya abantu wonke umuntu osebenzayo man awufunguzwa ngikhanga ukuchatha nawe hayi ukhona ubonitshini ngamlanda lapha umbona hayi khaya bomntu mfowami nelama isasebenza ndilapha lemela kodwa uzongifonela uzokushiyela inamba yami uzongifonela uzoyidinga le mbizi unenkinga athintana naye chathiste